Ukudlanga kolwelo emadamini amakhulu i-Albert Falls kanye neNeckley kubangela ukuncipha kwamanzi adlulisela kwisiphehlamanzi iDurban High Treatment Works. Lokhu kufake ingcindezi kuzakhamuzi ezivele zibhekene nenselele yokugqoza kwamanzi kuleli dolobha. Besivele sinenkinga yokuthi ebusuku ayahamba zonke izinsuku nje ebusuku amanzi ayahamba abuye ekseni. Manje sekuphela u2 weeks awekho nhlobo. Makwenzekile abakhona kuphuma amaconsi njengoba ubonile igubhu lezi bengizama ukuzikha ekseni. Kuba yilawo asiwatholile ngalelo langa. Ngenzeka futhi kuze kuphinde kube kusasa makwenzekile amaconsi aphuma, makwenzekile futhi angabuyi inhlobo. Inkinga yokungcola kwamanzi ikholela ekutheni umngeni uThukela Water ungakwazi ukuhlanza amanzi anele aphakelwa uMasipala weTheku. Yizinkinga yolwelo isekhona. Likhona ithemba ukuthi isimo sizodamba ezinsukwini eziyisihlanu kuya kweziyikhombisa ezayo. Siyacela ukuthi umphakathi uqhubeke nokusebenzisana nathi ngokusebenzisa amanzi ngokonga ukuze isimo sisheshe ukubuyela kwesejwayelekile. uMasipala uhambisa amathanga amanzi ezindaweni ezikhahlamezeke kakhulu okubalwa kuzo iPhoenix, Ntuzuma, KwaMashu naseDurban North njengengxenye yesixazululo sesikhashana.